Thank you.
ngisale kanjani hayi ngoba ngihlakaniphile kodwa mhlawumbe uNkulunkulu khona lento akasafuna ukuyifeza ngami khona lento uNkulunkulu akasafuna ukuyifeza ngobani khona lento uNkulunkulu akasafuna ngisho kimi ningizwani asabe bani ngiyajabula ukuthi abantu abaculayo abanye bathi baba kimi abanye bathi bhuta ethi eyisona magama lezo uNkulunkulu anivikele nesayitheni zenu nihlale niphila niyezwa bafowethu qhubeka nomsebenzi wenu sengizophuma ngihambe bengisavimba ngoba bengisacula qhubeka nomsebenzi memuzipho memokwaZulu umuntu abashayitwa sakhe umZulu wathi angazama amadamane uma kanjani uphinde bazilekela umZulu umuntu angazama amadamane uyena lapha bathi uZulu ngamalandela ngokulandela inkonzo zamanye amadoda bafowethu la ngiphethe nansi indondo esiphiwe uproducer ehonorisha ubaba uSothole kodwa yena wathi ngeke asakwazi ukusondela ngicela ukudlulisela eSothole ngicela ukuyidlulisa Sothole nansi indondo yakho enhle Sothole oyinikezwe uproducer uthi uyakuhlonipha emva kweminyaka ewu31 usendimeni yomculo unganyakaziseki uthi angikuphe le ndondo Sothole ngimisene niyamazi producer wami uphatha bani ngoba uphatha bani halala phatha halala sabona ukhule maphona baba ngakhuliswa yena insizwa namanje mina She
Umshazi OMC.